Sikhuluma ngayo isidudla, Jim Love. Isidudla, hawu madoda, isidudla, hawu, sayiqeda imali yami. Kodwa manje-ke sifike ekugcineni. Hayi, kodwa manje sifike ekugcineni. Ekugcineni. Hayi, ngeke sisaqhubeka, siyalala la, sihambe. Siyabonga ngendlela esimangaliso besikuphathele-ke umculo mgxubanyawo namhlanje. Bengihleli-ke nobaba uSibusiso waNongoma laphana-ke esiphambanweni, iqembu Abangani. Siyabazi-ke ngey'ngoma ey'ningi kakhulu asedlule kuzona-ke. Siyabonga kakhulu, sifikisele-ke nawe ubukele ngasekhaya ubusuku obuhle banamhlanje. Azize sidibane-ke ngokuzayo. Sikushiya nabangani beyishaya la kuGugu lwami, ingoma ithi Isidudla. Sale kahle. Ujwayele ukudlala nabantu, namhlanje ifike ekugcineni. Ujwayele ukudlala nabantu, namhlanje ifike ekugcineni. Namhlanje uzolalela, namhlanje ufike ekugcineni. Namhlanje uzolalela, namhlanje ufike ekugcineni. Ujwayele ukudlala nabantu, namhlanje ufike ekugcineni. Uyidlile imali yami isidudla, sewufuna nokubalekela. Angeke ulunge ufike ekugcineni. Uyidlile imali yami isidudla, uyidlile imali yami isidudla, sewufuna nokubalekela. Angeke.